Sibuda, let's get into the game. Tactically Sundowns ize nge 4-3-3 but ike ibishinje ibe 4-2-3-1. Polokwane City biza ngelo block 4-1-4-1 ilokhunji counter block bese ibuye iqale nge 5-4-1. Then Sibuda, congratulations to Mamelodi Sundowns for taking another 3 points. Bevulela u5 points gap Orlando Pirates njengamanje bana 64 points. Buda uyibuye kanjani igame mfowethu? Yeah, okay, congratulations. Kanjalo nje. Nginibingelele ma followers ma subscribers ethu. Sibonga umdalo sasigcinile, sase umphefumulo ohlangene nenyama. Danke siyabonga siphinde sangena futhi njengendlovu yangena. Kulo ukuthi uphakathi ku Loftus Stadium. Yebo, first fight. Oh, yeah. Yazi khona into ebeyingenalo iqiniso futhi ebeyingekho fair. Yini le? And naleyo abalandeli beOrlando Bacania bangangifakazela. Indaba. Yabo. Indaba yepitch yeground. Yabo thina siyipolokwane City besicwala kamnandi kwihalf yethu. Futhi uma siya ku18 area na ku16 area yethu besifike sigcwale kamnandi. Yeah. Manje lento eyenzakalile leyo ukuthi iSundowns mayidlala ama long ball sekufanele siqale sijahe ibhola umdlalo